Okay, nganakwethu, I understand and I've read the comments. I saw that you are not the only one who's confused. But this is a short quote, so obviously ngeke ngize ngichaze yonke into kwi-quote. Ebengiqonda ukusho nganakwethu ukuthi most abantu abasithandayo nabangenza noma yini ukuthi sigcine sisempilweni zabo. Ibona abantu esiba-rejecta kakhulu noma ibona abantu esibalimaza kakhulu. But I didn't say feel good for that. Bese kuthi labantu laba esiba-rejecta kakhulu ngoba vele amehlo ethu asuke engabhekile kubona but asuke ebuka kwenye indawo. Kanjalo nathi njengoba hlezi isikhala sithi yindaba abantu esibathandayo kube yibona abasilimazayo noma kube yibona abasiphatha kabuhlungu. Ingoba nabo vele njengoba thina suke sibheke bona, kuyenzeka abanye baba amehlo abangabheki kuthina thothi nawo abuka kwenye indawo. So okuyizona izathu ekwenze ukuthi sigcine kube yibona abantu abasilimazayo, abantu abasidumazayo empilweni. So nganza ukuthi into ebengizama ukuyiveza la ile side leyo yokuthi uma ngabe abantu abaningi bekhala bethi why most of the time abantu esibathandayo nokuyibona sibenzele iqiniso kube yibona abasilimaza kakhulu, ingoba abanye babo kuyenzeka nabo amehlo abo angabibikho kuthina noma bangasibunga le ndlela thina sibabuka ngayo. And kwenzeke futhi abanye babo uthola ukuthi abasithandi ngale ndlela thina sibathanda ngayo. Bakhona ababathanda ngale ndlela thina sifise ngathi ngabe bathanda ngayo thina. Ngoba uma bebesithanda ngale ndlela nathi sibathanda ngayo, bebeyosenzela iqiniso